ngize ngilalela ukuthi angihambe ngiyodayisa ngomzimba ngenxa yakhe. Mina bengingasiye ngisho umuntu obafanele ngamitha yebo, kodwa ngazi ngize ngithi manje Ungihlonipha kanjani? Yimina engakuthuma ukuthi hambe olanda le ngane le ehleli la ehluphayo. Yimina engakuthumayo. Ngihlonipha kanjani uma ukwazi ukumitha ngikhona ngumzali wakho uhambe uyomitha ngaphandle uyeke isikole umitha ney'ngane? umzali onjani mamncane ukwazi ukuthumela ingane? Sengiyakuthuma ngoba soyisekeni vele ngithi ukwazile ukulanda ingane ongayazi lena uyahamba isibongo yona le ngane. Sengiyakuthuma ngoba vele usuphelile vele kufanele uhambe ukhahlazeka yonke indawo le. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Live TV kuhlelo sibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlanga Madlezulu. So kusivakashela namhlanje nakanjani khona lento engamphethe kahle udadewethu. So uzosichazela kabanzi ukuthi ngabe ubekwa yini la ekhaya namhlanje. So ke asike sizwe sikhamba kanjani. So kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la sokhona. Oh, isibongo ngwaSibiya ngisuka eAvoka. Okay. Ngicela nje sivela siphuthume sihlale straight kudaba oluzele. Uhamba kanjani and yini lekho right ngayo? Iqale kuphi? Nanokuthi ufisa ukuthi ixazululeke kanjani? Okay, so indaba iqale nje ekuqaleni la khona of which is ngikhuliswa umamncane wami engihlala naye ekhaya. Kahle kahle ngalahlekelwa abazali. So uma ngalahlekelwa uyena ngesikhathi engizala of which kwakumele ekhethe ukuthi kuzophila mina noma yena kusho ukuthi wayesekhethe ukuthi kuphile mina ke ubaba wami wayesekhona ngaleso sikhathi. So emva kokuthi ukushona kwami wami ngahlala nobaba wami. Emva kwalokho ubaba wami ngisengino 10 years wayese eyangishiya ke emhlabeni. Then ngase ngiphoqeleke ukuthi ngithathwe ngiyohlaliswa nodadewabo kama okumamncane. So indaba iqala lana ke sengihlala nomamncane wami vele ngihlala naye ubevele ngangiphethe kahle. Uma kukhona izinto ekumele ngizenze ezakhe ezakhe ingane zihleli mina ngiyazenza yabo okuningi ngiyabawashela inform kodwa bakho abantwana abahleli. So inkinga iqale kakhulu ke sengise high school nami sengiqala ngibanjwe i-stage kusho ukuthi ngaba nepati ke ngamitha sengise high school. Uma ngimitha after sengidetile ubese ngiphoqa ukuthi kumele ngihambe ngiyekubaba wengane kube uyena onginikeza imali yokondla ekhaya because basically ekhaya akekho besebenza akekho obelethe income. So vele income bekuba imali yegrant of which is nayo ibiholo yena. So indaba iqala la khona kumele ngihambe mina ngiyekubaba wengane ngiyofuna imali ngenkani ngoba nakhena uyazi ufuna ukwenza idingo zakhe. Ngihambe ngiyocela imali yengane baba wengane enginikeze but uma sengimnikeza ngiyibuyisa nginika umamncane. Umamncane akayenze lutho ingane yami. So luthi sishodelo ubisi sishodelo amaphampasi yena ethatha imali ehambe uyiphuza. Uma engayiphuzanga uyinikeza isoka lakhe. Uma enganikeza isoka lakhe uyahamba mhlawumbe uyokwenza inzipho noma uyokwenza inwele ezintsha okanye ithenge iy'mpahla. So ubaba wengane ekuhamba hambe isikhathi waphelelwa umsebenzi. Uma ephelelwa umsebenzi wabona naye ukuthi kusho kahle asisenayo income because negrant ibingawenzi ngisho umehluko ngakho. Wayese decide ukuthi ke ehambe ekumuntu owaya kuyena. Uma ehambe yakumuntu wabuya nomuntu ukuthi lo muntu lo angihlanganisele nomunye nje ubaba omdala amaziyo owangaseJardini ngakhona ngasekhaya. Kunobaba khona lapha onemali lo baba loya. Shuthi wangihlanganisa naye wanginikeza umuthi. Lo muthi lo anginikeza yena wangitshela ukuthi uzokwazi ukuthi lo baba lo uma ngilelana naye anginikeze imali nanoma malini engizobe ngiyifuna nje kuyena enginikeze. Kulungile-ke uqhubeke ngiyasaba yebo but ngiyabona ukuthi nami angina choice ngizogcina ngenze njani because naye nengane yami la naba nabanye abekhaya bayabo babhekene umamncane. Ngigcine ngivumile because anginayo ichoice ngizokwenza njani. Uma ngivuma ngiye kubaba lona uma ngihlanganisa nobaba lo baba ke lo engilale-ke phela bese eyanginikeza imali esazi nje kahle kahle ukuthi okay uma ngiya kulo baba la ngibuya nje nemali nje impela ekwazi ukuthi enze izinto ekhaya. Kuhamba hambe kube ukuthi umuthi awusasebenza awusamsebenzile nje awusenzi lutho. Uma ngihambile ngaya kulo baba angisabuyi ngisho nangemali ebona ukuthi kahle kahle nomuthi usuphelelwe yisikhathi. Kugcine kufika manje ephuzini lokuthi-ke efike nento entsha ukuthi manje sekumele ngiphume ngihambe ngiyodayisa ngomzimba. Ngimbuza umamncane ngoba ngimncane kangaka ngizodayisa kanjani ngomzimba ngoba phela mina ngiyingane. Ethi wake wayibona yini wena ingane nengane uyayibona leyo nto. So ngimbuza umamncane ngizodayisa kanjani umzimba ngiyingane mina ngikwazi ukwenza lokho futhi kusekuningi ngisamele ngikwenza. Kumele ngifunde isikole ngiqhubeke ngiye phambili ngisanekusasa kumele ngilakho ukuthi ngakwazi ukuthi ngiyodayisa ngomzimba. So umamncane ke wangitshela ukuthi alikho isakusengizolenza and angikwazi ukuthi ngeke ngikwazi ukudayisa ngomzimba
already senginengane okusho ukuthi vele sengiyisekeni nani yabo akasekhana nomuntu osengayimisela ngami angidayise ngomzimba khona ngizokwazi ukuthi leyo mali iyondle ekhaya. So njengoba ngibhalele le show ngizocela bandla ukuthi kube khona indlela esingamnqanda ngayo uma mncane because ngeke ngize ngikwazi mina ukuthi ngidayise ngomzimba. Okay, Manak, into engifuna ukuyazi leyo ukuthi wayethi ihambe yolanda imali ubaba wengane. Uhambe uyolanda ngenkani and then mase ubuye unikeza yena. Mhlambe kwakuyimalini leyo awungeke yini uzokwazi ukuthi mayikunike immediately ubaba wengane kuneze imali. Ubisi taxi ugibela uhambe uyothenga izinto zengane and then ubuye sewubuya nazo ungabuyi nemali. No, ngize ngikwazi lokho akuthiwe mhlambe ngihambile ngakubaba wengane. Uma ngihambile mhlambe ngahamba ngandengane uma sesibuya ufuna ukuthi ngibuye naye ngize naye endlini iphelele injalo because angikwazi ukubuya sengiphethe izinto uzongibuza ukuthi kusho ba yabo and ngingcengile uzongixosha engixoshe nengane yami uzobe sengixosha bese siyaphi asikwazi uyohlala kubo kwababa wengane nakhona nje bayipintshekela ukuthi sisingahamba nathi siyobagcwalisa. So kwakumele ngiyithathe yona le mali ngiyibuyisele kuyena njengoba injalo kube uyena obonayo ukuthi wenza njani ngemali. Awubona ukuthi bese kuyikona ukudayisa nje already uma ngabe ehlanganisela umuthi ekushayisa umuntu ongathana naye ongakaza kushele ongamthandi kodwa ngesimanga semali. Bese kuyikhona vele kodwa ngibona ngathi manje sekuya kwelinye izinga lapho esethi khona sengizodayisa phela mase ngiphumela ngaphandle sekusho ukuthi sengidayisela abantu abahlukene. Yebo lo. Beshadile ubaba lo? Yebo ubaba beshadile. Uyamazi umuntu wakhe? Cha angimazi. Mhlambe benizi protector nje. Yebo besiziprotect besisebenzise protection. Okay, uma mncane umuntu onjani mhlambe makhuluma naye nje umvezele ukuthi umvezele izinto ongayithandi. Uyakhona ukulalela noma mhlawumbe ukulalela lo muntu olalela only if usober meke wathinta utshwala akabesezwe akalaleli nje isidalo sakhe. Usober akekho sober. Usober akekho sober akalaleli unenkani. Uma ungahlala phansi umtshela ukuthi u1 no2 angiwuthandi uyakutshela yini ukuthi awuna choice ayikho into ozongitshela yona wena wafelwa abazali omncane. Uyayibona into enjalo uvela ubone nathi ukuthi ahlahla ayikho into ongayitshela noma uyibonise lowo muntu because uyazi vele ukuthi ungcengile. Uma ubhekile uzosizwa kodwa sesiba 2. Mhlambe wena ungaba nendlela yokukhuluma naye igcine ebona ukuthi lento ayenzile kahlahla ayikho right because njengamanje sengifike ekugcineni. Ithi simlande ke khona sokwazi ukukhulumisana naye. Right. Ngicela usilande wena. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Unekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi. Umvusankunzi iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula ikhombo ngayinye ingu600 uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Siphinde sinamukele futhi ababukeli bayo eBlack Live TV uhlelo esibizwa ngokuthi Enough is Enough. So ke u-auntie noma mhlambe ngithi uma mncane uvule ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuthi asilalele sikhulumisane mhlambe sikhulume la sesinayo indlela enhle abasiqhubeka baphile nayo kusuka manje phambili. So ke asisizwe manje sekanjani? Yebo sawubona njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngi-right na. Ngicela ukwazi igama lesibongo nala usuka khona. Igama lami ngubongi ngwamalinge avoka. Okay, uyamazi usesendlini naye? Yebo ngiyamazi ingane kadadewethu. Alright. Mhlambe endlini mangase sichazele nje kabanzi nihleli kanjani niphila empiloni uhappy noma mhlambe kunezinto njengomuntu omdala othi uma umbona ezenza umkhuze ngazo kodwa ungawubona umehluko aphinde lokho eziphindelela mhlambe nizigcine
seningasaphilisani kahle endlini? Ngizochaza nje sengithuke kakhulu ingane kadadewethu ukuthi indaba ingilethe ko-TV ngoba kukhona into eyinkinga bekumele siyikhulume endlini. U-Andiswa uwumuntu ongalaleli kahle kahle. Since kwashona uma wakhe usale kumina wakhuliswa yimina. Kunezinto akazenzayo. Ngase ngidecide ukuthi ngoba akezwa futhi akalaleli ngadecide ukuthi ungcono vele ejole ethola indoda ngoba ubaba wengane akasasebenzi vele ethola indoda ezomsupporta imnikeze imali vele ngisebenza ukuthi ngiphila ngayo la endlini abuye nezinto esizoyisebenzisa la endlini ngoba akekho umuntu osebenzayo obuya nemali la ngoba vele akalaleli umdlwembe. Wayebu ungamthuma esikolweni kunokuthi ungamthuma emjolweni? Nesikole nje akasifuni uyimpaka nje uyazula isikole akasifuni akuyena lo muntu othanda isikole ukhonza amadoda manje ngabona ukuthi ngoba into akayithanda ungcono ayendodeni azobuya nemali sizodla sonke la egcekeni. Kumphethe kabuhlungu ke yena lokho akekho right. So ingakho ke sezowakhetha ukuthi abhalele kuhlelo elithi enough is enough, and may eyibeka indaba yakhe akayibeki ngalendlela ochaza ngakhona. So ngicela umuzwe ukuthi yini la efisa ukuthi ayichaze njengoba ecelile ususondele le engamphathi kahle. Hayi angakhuluma ngoba soze wangiletha kuma-camera vele sengiyi-ready. Okay mamncane, so ngikulethe la ku-enough is enough ngesizathu sokuthi wena mamncane uyakhumbula ukuthi ugcina ukungithuma wena mamncane into yenza ukungithuma kubaba wengane yami uthi angihambe ngiyocela imali. Ngiyavuma ngenze iphutha ngamitha ngemncane kodwa bengeziwe nomuntu ekuthiwa afanele nomuntu. Kodwa wena wakwazi ukungithuma kubaba wengane yami uthi angithathe imali uyithathe wondle ekhaya wena wenze into zakho usingasithengeli even thina into esidinga even ingane into eyidingayo bongayithengeli ukwazi ukuthatha leyo mali uhambe uyoyiphuza. Wangagcina lapho-ke mamncane uthe uma usuka wangithatha wangifaka lo muthi wangifaka wona ukuthi ngiyolala nobaba walapha lo nemali eningi wangale kamakhelwane. Wangagcina lapho usuthi-ke manje angihambe ngiyodayisa ngomzimba of which sengize la ngizocela ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukwenza lokho because uyazi ukuthi mina ngiyathanda ukufunda ngangeke ngize ngithi mamncane cela ungiphathele ingane ngiqhubeke nesikole ekubeni ngingakuthanda ukufunda. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda ukufunda ngazi futhi ngiyafuna ukuthi ngibe nekusasa elihle. Hawu sungilethe la kuma-camera sengibona umhlaba wonke uyabachazela ukuthi wena vele uthanda amadoda ngoba ngishiya nengane yasale yakhuliswa yimi kufanele ngiyithathe imali okuya nayo endodeni ngoba vele kwangane yakhe igadwa yimi. Mamncane wawungeke phela angithi la ngikucelile ukuthi mamncane ngicela ukuqhubeka nesikole. Umuntu uma ngiqhubeka nesikole imali ye-grant izohlala kuwena ubaba wengane uyifaka imali futhi izoza kuwena kodwa awuyenzeli lutho kuyafana mamncane awuyenzeli lutho wena ingane ngemali. Ngizofike ngigade ingane yakho uphinde futhi udingile namadoda uphinde futhi ufune nemali eqolo. Imali eqolo kufanele ngiyithole nale osukubuye nayo emadodeni yami vele kufanele ngiyithole. Awunasizo lwalutho wena wangishiya nengane kwawena wakhuliswa yimina abazali bakho bakushiya umncane uzongisokolisa nangey'ngane zakho futhi. Kodwa mamncane mina imali bengibuya nayo ungayenzeli lutho ingane ngikhala ngokuthi ingane ubungayenzeli lutho. Ubona ukuthi ngeyilungiseke lento ukhulume nami ekhaya sale ukuthi uzungilethela ko-TV ungixhaphaza kwakho. Ungangake ngihlala nawe phansi ngikucela mamncane. Ukhombisa ukungangihloniphi nje ungiletha ko-TV ngivele umhlaba wonke ukuthi wena ngithi hambe emadodeni. Vele kufanele ngithi hambe emadodeni ngoba unasizo la lutho kufanele ubuye nemali. Ngicela ukubuza la angiyazi akulona icala lakho ukuthi umama wakhe ahambe emncane usisi wakhuliswa wena but umbuzo wami usuthi uyazikhokhela yini? Ngiyazikhokhela sisi wami ngoba songilethe nako-TV ngiyayikhokhela vele uma wakhe vele wayeyintandokazi lapha ekhaya abazali bami bebethanda yena mina bengangithanda kufanele nami ngipheye kule ngane yakhe engihlala nayo. Oh ingoba nakho yintandokazi. Yebo. Uyena wayehamba lapha ekhaya. Okay ngiyezwa ukuthi inhliziyo yakhe ibuhlungu. Akukho wrong futhi ukufila kanjalo kulungile. Mhlawumbe icala singathi libazala ngoba abakazi bazobanilinganise nisakhula. But umntwana akaze azenze lutho. And uyachaza ukuthi ubungamenzeli lutho umntwana. Yini ebidala ukuthi umntwana ungamenzeli lutho ngemali yakhe because i-grant akuyona imali akusona isibonelelo sokuthi kudliwe ekhaya wonke umuntu imali yomntwana isibonelelo somntwana. So umntwana bengamthengile lutho ngoba nemali yakhona beyincane futhi ayisinelisi kwayena umama wakhona vele unondile uthanda amadoda nokuthi kusho ukuthi uzoyiletha le mali yalamadoda akhe akayilethi ukuhlala lo 350 kuphela mncane lo 350 ukuthi ngothengela ingane engiyigadayo mina ngilambile eswini. Kazi kanzima.
Mhlambe beyingekho indlela usihlambe komakhelwane kubambe something, mhlambe ubambe washing, ubambe ubasket, uthole leyo mali encane ke. Then mase uthenga ishebo sala ekhaya. Angikwazi sithi kuyosebenza komakhelwane ukubeni ingane le isancane iyangikhalela ifuna yonke into uma wakhona wadukanezwa ngimazi ukuthi wayaphi. Okay, engakazali ke kulungile ke. Beniphila ngani? Bekudliwana. Engakazali besipatanisa ngendlela esipatanisa ngayo ngoba bengazi ukuthi ayikho into engibambile endlini engiyigadayo njengamanje ngigada ingane yakhe angisakwazi nokuhambe ngicela amatowe emajalidini. Okay, buphila kanjalo. Yebo. Oh Lord. Ucabangani? Kufanele kwenze kanjani? Mina bengicela nje ukuthi umamncane eyekele ingqondo yakhe ukuthi engidayise ebafaneni njengoba nje ethi mina ngubafaneni kanjani kanjani uyangisukela yonke lento leyo. Angiyazi yonke lento leyo ngendlela mina umamncane engimhlonipha ngayo ngize ngilalela ukuthi angihambe ngiyodayisa ngomzimba ngenxa yakhe. Mina bengingasiye ngisho umuntu obafaneni ngamitha yebo kodwa ngazi ngithi manje Ngihlonipha kanjani mina engakuthuma uthambo olandalele lengane lehleli la ehluphayo mina engakuthumayo ngihlonipha kanjani uma ukwazi ukumitha ngikhona ngumzali wakho uhambe uyomitha ngaphandle uyeke isikole umitha nengane. umzali onjani mamncane ukwazi ukuthumela ingane Sengiyakuthuma ngoba soyisekeni vele ngithi ukwazile ukulanda ingane ongayazi lena uyahamba isibongo yona lengane. Sengiyakuthuma ngoba vele suphelile vele kufanele uhambe ukhahlazeka yonke indawo le. No, angivumi mina. Angivumi. Mhlambe yini esingakusiza ngayo ke siqale kuwena nje since unengcindezi yokuthi abazali babenganilinganisi ufisa ukuthi sikusize ngani because manje siyayibona leyo nzondo ilokho isiqhubeka nakumzukulu wakho manje. Into engasiza nje ukuthi athathe lengane ayimukise ekhaya kubo ahambe afuna amatoho maningi abamatoho la imisebenzi angayithola ayeke kwakhona ukuba umakhoshi. ngifuna ukufunda nje mina mamncane uyazi ngacela ugada ingane mamncane ngiyile esikoleni. Ayikho indlela ukuthi umntwana umyise kubo la ezalwa khona. Cause umamncane ukhala ngokuthi ubekwazi ukubamba amatoho ucela amatoho emajaldini kodwa manje uvalelekile endlini ngesimanga sokuthi khona umzukulu wakhe. So ayikho indlela mhlawumbe ukuthi umzukulu ke at least ahambe kubo ahambe neqolo lakhe umamncane khona ezokhululeka ahambe ufuna umsebenzi asebenza ngayo enenwe niqhubeke nesikole. Ikhona indlela of which ngayi-introduce kuyena ngicela ukuteta mamncane ngicela ukuthatha ingane ngiyise kubo wathi uyisaphi ingane ngobani uyazi ukuthi le ngane iyona income yala ekhaya banqaba mamncane ukuthi ngiyithathe ingane njengamanje useyancaka mesethi mina angiyithathe futhi ingane ngiyise njengamanje bawunqabelani amadoda wena kungcono uvele uyithathe uyimukise kubo ngiyiphante ngithunywe uwena nje mamncane. Okokuqala wawunqabeleni ukuthi ingane ihambe kubo. Okokuqala nganginqabela ukuthi ingane le kungcono siyikhulise ngoba naye ngikwazile ukumkhulisa ashiye abazali bakhe kungcono ihlale kimi angayise ekhaya ngoba nobaba wakho nabe engenasizo lwalutho kodwa njengamanje ngiyabona ukuthi iyangibambezela kwayo nangikwazi ngisho nokubamba amatoho ngenxa yayo lengane. Okay, asike siqale ngokuthi asisolveni le ngane kuqala. Vuma mamncane ingane ahanjiswe kubo njengoba ayicelile uma wayo. Inkinga yokuqala leyo nizophuma kuyona ngoba vele nami ngibona ukuthi ngibuyele emuva ngisakwazi ukuyotohoza ngenxa yengane kufanele ngihambe nengane njengamanje ngiyamkhulula ngoba kwanaye akangilalela akayithathe ingane yakhe ayihambise naye befuna ukuhamba befuna ukubuyela esikoleni akabuyele vele akanasizo uyisa vele mamncane ingane yami yentombazane nginikeza isithombe sokuthi if ingane yami izokhula futhi ibe ngangamuzo yenzisa vele into eyodwa lo wangenzisa yona uma ngathi uyikhulile esandleni sakho. So ke uyamhambisa umntwana. Yebo umntwana ngizomhambisa. Okay, -1. Asingeneni kulena ke kababa lo onemali. Mamncane yini edala ukuthi umnikeze umuthi ukuze ayophanda ngomzimba wakhe komunye umuntu owazi ukuthi unemali ingobani? Ngiya-understand ukuthi into eyadala ukuthi ngithi akathathe lo baba uZulu ngabona ukuthi ubaba uZulu usebenza kahle unemali memnikile le mali uzobuya lo sizothenga izinto ezishodala ekhaya ngoba vele ubaba uZulu umuntu onemali. Yileyo into engangidala ukuthi ngimnikeze lo muthi ukuthi akayosebenzisa kulo baba uZulu akhiphe yonke imali amnikeze ngoba vele la ekhaya sixayeke la ungayithengi kodwa nje mamncane izinto phela ngangizenza idingo zami kube ukuthi iyaphela ke leyo mali yakho ngiyincane kwaleyo mali obuya nayo angazi noma ubuya nayo uzonginika yonke le bakunike yona noma enye uyayifihla. Yindaba ufocus kwidingo zakho ekubeni yena usebenze ngomzimba wakhe. Futhi ayikho into enye engayenza ngoba uyidingo zami nazo bezidinga imali nala ekhaya ukudla kuyadingeka
bengikuthenga ukudla ebese ngenza idingo iphele kwalowo mali nabone ngathi angenzanga lutho ngoba nengane yakhe bengayithengeli ubisi. Iziphi lezo yidingo lezo okhetha zona kuqala okudlula ukuthi kudliwe la ekhaya? Besisi mina ngiyayiphuzela ngeke ngilalele ingane nje ukuthi izongitshela ukuthi angenzi. Akwazi ukuthi ungathi utshwala isidingo sakho. Bengiyiphuza lowo mali ngifake inzipho ngiyesaluni ngenze yonke into engiyifunayo esala ngini. Ubuqinisile yazi? Yebo kade ngikutshela ngayo. But awukwazi ukuthi ungabeka utshwala phambili kube isidingo. Akwazi ukuthi ungabeka amanzipho phambili abe isidingo ekubeni akudliwe la ekhaya. Bengizenza wesisi idingo zami ngoba mina kumanje nje ngisingile ngigadana nale ngane akekho umuntu ongipha imali yena meqhamuke nemali shuthi ufanele ngenze konke engishoda ngakho mina. Ngeke. Ngiyala. And uyachaza ukuthi okay shuthi amandla omuthi aphelileke ngoba bengasaxhunywana kahle nobaba uNtontoni wakwamakhelwane. Manje usekhala ngokuthi usuyamkhipha ke manje usakahambe ayoma emgaqweni ayosebenza. Why? Ngimkhiphela ukuthi phela sithole le mali angithi le mali yade ikhipha ubaba uZulu ngisayitholi. Ngimkhiphela ukuthi angihamba ayodayisa umzimba abuye nemali sikwazi ukuthenga ukudla ngiqhubeke nami ngiyiphuzele ngendlela engifuna ukuphuza ngayo ngenze nenzipho. Nami ngiphile njengabo bonke abantu la ngaphandle. Okay, uyafuna ukuqhubeka nesikole? Ngiyafuna mina ukuqhubeka nesikole. Uyazi futhi naye mamncane. Uyazi kahle ngakho. Okay. Uqhubeka nesikole. Okay, kulungile. Ngicela wenze sure ukuthi uyaqhubeka nesikole, ube right. Singenza ngandlela thizeni ukuthi mamncane athole umsebenzi ayisebenzele since uthe umntwana uzokwazi ukuthi umyise kubo la ezalwa khona. But ngiyacela ukuthi kube nokuthula phakathi kwenu nobawu2. Mamncane usezohamba esikolweni ayikho into esizokukhathaza kangaka mhlambe when it comes to igama elithi ubafaneni. Angiboni ukuthi uzokukhathaza ngalento ngoba uzobe focusile emsebenzweni wakhe esikole efunda ngoba uyachaza ukuthi yena uyakuthanda ukufunda. Kodwa sizile sisu ngoba umdlwembe nje benimthatha ayibuyele esikoleni ngothola nokuphumula. Akalaleli vele. Mhlambe nami ngathola nomoya ngibuyele nasemzimbeni. Okay, kodwa ke ngicela ukuthi la wona khona ngicela uzame uxolisa kuyena niphume la sine right. Nawe sisi la uzibonela ukuthi khona urongo wenzile. Ngicela uxolisa kumamncane ukuze nizoba right nizophuma la sinokuthula. Okokuqala nje ukuletha ko TV ngihlala nawe lapha ungitshela ukuthi kukhona into ongayifuni. Awungichazeli ukuthi mina ngithamba uyozama imali awufuni ukuzama imali so ngiletha la emakhamereni kufanele ngibone uyizwe lonke leli ukuthi ngumama ukhohlakele Kancane kwakunini ngikuncela. so ngihlazile nje wena. Okay, ngiyamxolisela ukuthi ukulethe emakhamereni. Uxolo tu. Basi ngiyacela manje sibe nenqubela phambili. Menisuka la nihambe la nikuheleza umoya ukuthula phansi kwenu bawu2 because nihlala nonke. Angeke. Uyingane enjani ukuthi mekuthiwa kukhona iphutha kalibona gijima yongiveze emakoma TV kulongo nje. Uma mncane uzoqhubeka nento ayiqalile ngiyamazi. Ngeke ngiqhubeke mekuthiwa uyahamba esikoleni uyofunda nengane uyayisusa lapha ekhaya ngeke ngiqhubeke ngiqhubeka kuba. Inkinga mamncane ingane yami ongayifuni ekhaya. Ingane engayifuni ihambise kuba uhambe esikoleni uyofunda. Yona lengane ebikondla mamncane. Hayi ngizoqhubeka ngifunele umsebenzi wavele nawe ngakukhulisa ngayo le mali yasemajaldini uzube ngaka nje abazali bakho awubazi wakhulisa. Ngiyacela ukuthi singalwi sizameni ukuthi usixolise lapho nalapho. Ngiyacela. Hayi nina bo TV usizile impela wazi wayiletha la yabona umhlaba wonke ngicela ningisize kamukise lengane ekhaya kubo kwayo afunde esikoleni aqhubeke nesikole ngikhathelo yena. Yes, usevumile uthe uzokwenza kanjalo. But ngicela ukuthi kube noxolo phakathi kwenu bawu2. Menze lokho ngizobe ngiyamxolela ngoba vele wakhombisa ukuthi akanasimilo sukela kakhulu. Lengane wayefuna afunde isikole mina ngimthumele esikoleni ngigijima namadoda. Kodwa ngiyamxolela kokwanamuhla ukuthi lithi esikoleni ingane imuka kubo kwayo. Okay, ngiyabonga kakhulu. Uyafisa uxolisa kumamncane? Ngiyaxolisa mamncane ukuthi ngamitha nje ingane. Ilona futhi engaba nalo ukuthi mina ngamitha ingane. Hey, lokho nje ukuxolisela bese ngiyacela ukuthi sihlalisane kahle ingane nje ihambisa iye ekhaya kubo. Engicela kwena ngicela nje ubuyele esikoleni ungabe usebenza lezi zinto zakho mangithi ngiyaqala ngiye esikoleni bese umendleleni yami. Ngiyakuxolela mntaka dadewethu ubuyele esikoleni kodwa inhlonipho nje into ongenayo. Kodwa ngiyabonga ukuthi nihloniphe nizama ukwakha uxolo. Kodwa nje ngicela nje isikhathi esincane nje noma mncane ngicela usidedele nje few minutes uzophuma kungesikhathi singanani.
Phew. Into engiphatha kabi angifuni ukukhuluma bengingafuni ukukhuluma ekhona ngoba mhlambe kuyenzeka thina ingane sibe sisizakale ngokushayeka kwabazali bethu. So ingakho ngifisa ukuhlala nawe wedwa. Ngiyazi ngiyenzeka ngelilanga aphinde angene ku Black Life TV abuke le video le ukuthi ngangikade ngifuna ukuthini but akwamanje sifocuseni la. Into engiphatha kabuhlungu oyishilo ile yokuthi abazali babenganilinganisi niyingane wasala nalobo buhlungu enhlizweni wathi udadewenu ehamba emhlabeni washiya umntwana wakho njengoba ethi mamncane nje I think indlela okwenzeka ngayo ngibuka engazuthi ukuhlukumezeka kwakho kwasala kwaba isilonda kwaqhubeka manje sekuqhubekela nakumzukulu. So awuboni mhlambe ukuthi kungcono ukuthi sikufunela usizo mhlambe ukhulume nomuntu owuchwepheshe wezengqondo uthole nje isikhathi ke ubhodle mhlambe awukazi uzuthola ithuba lokulalela because ayikho into ebuhlungu nje ukuthi uma umuntu uphila emhlabeni kungabi khona umuntu noyedwa okulalelayo ukuthi wena uthini. Okay fine kuyenzeka nokunye okwenzakalayo but wena uthini. So ngiyenzeka ukuthi awukazi uzuthole ithuba lokulalelwa. So awubona mhlambe kungcono sibukele uye kwi-psychologist nje uthole i-counselling. Ningangisiza ngavele ngaba ne-trauma manje mengisele nalezi ingane nalengane kadadewethu phinde futhi nayo ilande enye ingane yayo. Kuyavuka lokhu ukuthi mina udadewethu wayengiphatha kanje and abazali bethu bebesitreat-a kanje ngendlela engafani. Ngithi ngizama ukuthi ngiyakhokhisela nami ngale ngane kadadewethu kodwa ngiyabona ukuthi ekugcineni kuyangigqilaza. Yona ibona ngathi ngiyayizonda kanti mina ngisebenzisa le pain le eyayenzeka phambi kwami nami. Yes kufanele acabange kanjalo because kubuhlungu angiboni kulula ukuthi ngaba khona umzali because uyamzala phela ukuthi ingane yasisi wakho uyamzala. Yes so angiboni ukuthi ngakhona umzali ongakhululeka ngaphakathi enhlizweni ahlanganise umntwana wakhe nobaba wakomunye umuzi oshadile ukuze kuzoba khona imali yokuthi kudliwe la ekhaya nanoma futhi kuyadliwa kuzogcinwa ekudleni koqale otshwaleni kuqale nakwezinye izinto kuyimali yogcinwa ekudle ayikho right lonto leyo. So ngiyacela nje ngemvume yakho ungekele ngixhumanise ne-psychologist kohlale phansi uhambe uyobhodla ubhodle nje ubhodle nanoma kuthiwa mangakanani ama-sessions I don't think sizohluleka ukuthi siwakhokhele. Sizokulanda ekhaya uhambe uye ne-psychologist uphinde ubuyele siphinde sikubuyisele endlini uhambe uko-attend. Ngiyacela. Hayi nginga-attenda ngoba le nto yangihlukumeza kakhulu iyabuya engqondweni noma ngayikhohlwa kwesikhashana kodwa iphinde ibuye. Ngikhule naye udadewethu zonke lezi zinto zenzeka phambi kwethu. Manje nami bese ngikwenza enganeni yakhe ngeke ngibuze ubuhlungu kwesinye isikhathi mengikwenzile ngiyisole kodwa ngiyabona kodwa uphinde uthi hayi uphinde kuvuke futhi. Ngoba uyanginikeza imvume ngiyabonga kakhulu ukuthi ngikhulumisane nabaphathi bami. Kodwa ngicela ukuthi mhlazane ngikudinga ngikuthole over the phone. Enye into ebengifisa ukuyazi yini into ogood kuyona ekuyenzeni mhlambe ngenzeka ukuthi khona umuntu lapha ekhaya ubukela le video othi mina ngidinga umuntu ozokwazi ukwenza 1 no 2 no 3 ngingam-offerisha umholo omngaka noma omngaka noma omngaka ugudi kwini noma wafundela ini mhlambe mekukuthi kwafundeka mekukuthi kwenzeka noma kuthiwa akufundekanga but yini enye ogudi kuyona. Into engayifundela nje ngafundela ikhompyutha ngiyakwazi ukushaya ithile esitolo ngiyaklina. Okay ngaba ukuthi ke okunye kuyavela ngoba ne-security nayo nokudriver nginayo license. Yikho nje ukuthi emajalidini angikaze nguthola umsebenzi o-right ngibambe emajalidini la ngibamba khona. Computer? I-computer, u-matric, i-security, i-license nginazo lezo zinto. Nalokuthi ngibheke ukuthi sengimdala mhlawumbe akukho la engaqashwa khona. Oh okay. So ithi ngiuhlabeke umxhwele. Ngicela ukuthi sorry ithi ngihlaba umkhosi ke kuba buke nabathandi be-Black Life uzongishiyela inamba yakho umuntu nomuntu ozofona ozoyicina inamba yakho ngizomcela ukuthi akangabenzi ubugebengu but akunikeze umsebenzi ongaso akunikeze wona mase yakholela kusethe usebenze ungasafocus otshwaleni bese kuba ukuthi kuyadliwa ekhaya ebeqhubene nesikole umntwana. Ngabe ningisize kakhulu noma ingane ingiphoxile yangiletha kuma-TV kodwa bese kuthiwa ningizamela umsebenzi nobe ningisize kakhulu. Mbuke lapha ekhaya
Ngiyacabanga ukuthi nimzwile ukuthi utheni umamncane izinto azibalile anazo. So mekuthi ukhona isikhala la usibona khona mhlawumbe unekhampani udinga umuntu onalezi izinto lezi aseke azibala, ngiyacela bafowethu, ngiyacela anizibonelile nani ukuthi inkinga abahleli phezukwayo ekhaya behlelisene nomntwana kadade wabo ukuthi akukho mnandi akunambithisiseki ukuphilisana kanje phakathi komzali nengane. So ngiyacela uma usazi uma uyazi indawo la kudingeka khona umuntu onalezi zinto azibalile, ngiyacela usifonele noma ke inamba yakhe ukuthi I'm not allowed. 079. No, ngicela ungayibizi because khona abantu abanobugebengu othi ozovela athathe inamba la kanti ufuna ukuba nezinhloso ezimbi. So ngiyacela bafethu, ngiyacela ukuthi nifoneni leyo namba le enibona lapho sizoninikeza inamba yakhe. Ngiyacela ukuthi uma uza ngobugebengu ungazixaki ukuthi umoshe airtime yakho ufone only if uzokwazi ukuthi umsize, nakhona hayi ngokumncikiselela because nibonile ukuthi baphila impiloni. Enye into sizomnyisa kwi-counseling because siyabona ukuthi ingase ukuhlukumezeka kuqala le emumva. Mase ngiyacela kubazali bethu abazizalayo, ngiyacela bafethu, ngiyacela abazali, siyanhlonipha, siyanthanda, but ngiyacela ukuthi nisilinganise siyingane zenu. Angisho nizizale sababaningi, nizala ngumuntu wethu, nizizale sababaningi ekhaya. Angabe khona umuntu oyi-favorite la ekhaya, ozoba special la ekhaya. Sonke siyalingana siyingane zenu, so silinganiseni, kungabi khona obalekile odlula omunye because leyo nto leyo idala inzondo and akuyona inzondo ephelela la. Iyaqhubeka nasesizukulwaneni nasesizukulwaneni esuke sisazolandela kuphinde kuhlukumezeke nabantu abangahlangene abangazicelelanga nanokuthi bazale kuwona lo mndeni uma ngabe kuthiwa kunokuhlukumezeka okungaka. So ngiyacela bafethu ukuthi sihloniphaneni, usisi ubalile izinto anazo. Ngiyacela ukuthi uma ukhona la ubona khona isikhala, ngicela ukuthi umfake akhona ukuthi ayosebenza. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share. Ngiyanthandana kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.